baba. Wasaba kanjalo manje? Angeza ndaba zethu. Hayi kwesaba kabi. Mina ngithi ufake bulletproof. Uthi ngifani? Bulletproof. Woza ke sikufake manje ku jet ski ke manje ke siyakubhukisa ke manje la. Chabo ngeke ngilunge. Ngeke kulunge kanjani? Ngeke ngilunge. Woza le jet ski lapho. Hayi ngiyesaba kabi la. Woza le jet ski lapho Utakaze nama desk la. Utakaze nama desk. Awu ubaba ngibonile. Wambatha. Uyayibona bulletproof yami. Uyabona kanje.